Guys, the number is 0636657116. I guess bona uthi ubane simthola njengamanje esomthola sawubona. Yebo sawubona. Ninjani mama? Ngiyaphila, ukhuluma noMrs Mdlete. Okuphi nendawo mama? Ngisemondlo. Emondlo. Imondlo konjinga kuphi? iKZN. iKZN eFryhead. Oh, eFryhead. Yes mama, uthini inkinga yakho? Oh, usifuna ngikwenzeleni? Ngicela ungibhekele, impilo ayihambi kahle kumina naseyingane nje. Lalela ke mama. Yebo. Okokuqala, you need to pray hard. Yazi uma ngikhuleka noma uma ngikhuluma nawe la, uthi ugogo kimi khuleka naye lo muntu, ngifuna umntwana oyi-firstborn yakho, your firstborn Dorcas. uDorcas. Yebo. Ubani uDorcas? Ngibona umntwana yamaqali inkosazana yakho, right? Umafungwasi. Nakho ke mafungwasi mawumbiza. Ithi inkulumo yasezulwini mama. Uma ngikhuluma nawe la, ikhona into evuka bese ngathi yangithinta, mayithinta ibisithinta undodakazi. Yazi undodakazi uthi umoya engcwele njengoba namhlanje kuMonday, lo mntwana uke wahamba wayokhala kuwena, wakhala kulesine ekhala esembhedeni wasesibhedlela. Angazi noma bu-admithiwe noma bekwenzakalani. Ubukuphi ngolwesine? Yazi ngibona lo mntwana ekhala ekubamba. Angazi noma ubulele embhedeni wasesibhedlela noma ubulele embhedeni wakuphi, kodwa uke wakhala lo mntwana ekubamba isandla eguqile phansi engathi uyathandaza. Bekwenzakalani? Unjalo bengiphelelwa umoya, ngingasaphefumuleki. Lalela ke, ngifuna ukukhuluma njengamanje nento eyisifutho. Kukhona into eyisifutho njengamanje masiloko esikhuluma, wathi umoya ngcwele eseduze kwakho oyibekile isifutho sokufutha esongathi mawucinene isono sisebenzisa mawune asthma. Ngazi noma bakubamba iasthma yini. Wathi umoya ngcwele namanje mama masiloko esithi siyathandaza la, ikhona into wena eyakustressa, mayikustressa kakhulu makudlula ubaba kaDorcas emhlabeni. Uthi umoya ngcwele ikhona into eyiplazi ayekade nayo, mayiplazi. Wathi umoya ngcwele kwabuya abantu bakubo bafuna ukuphuca yonke into. Wazi wathi mina pho abantwana ngiyobakhulisa ngani ngoba ngikuzwa kodwa samntangathi namanje kodwa qobo ikhona into ebuya kube sengathi namanje kodwa qobo ukusebenza kanzima okusebenzile wena. Makumele uthole izinto zendoda yakho zabuya zathathwa abantu bakhona. Wazi wavuka isifo sikashukela. Ngazi noma mama unesifo sikashukela ngoba ngizwa namanje kodwa qobo kube sengathi uphila ngesifutho, lento isiziyakuthelela neasthma. Wathi umoya ngcwele ikhona into enjalo ehamba kube sengathi emzimbeni wakho kubanje isifo. Awuphinde ukhulume nami ngizwe. Kodwa wathathwa wedokotela. Uyazi ngale ndlela okhuluma ngayo ungathi ula endlini ngami kade ngiqeda ukufutha manje. Jesus. Ngale ndaba yeplazi sekuze kwaphuma isidumbu, ubangwa amafa, babulala umfana wami, ubangwa wona amafa labo bethi ngoba mina angicaganga ushadanga umshado omkhulu, angifanele ukuthola izinto. Ukhona mama mani obuyayo manje mama. Wathi umoya ngcwele angikhuleke kakhulu mangifuna lo mama. Wathi umoya ngcwele kukhona umuntu okumele ngimfune njengomuntu angathi namanje lo muntu uma simfuna. Uthi umoya ngcwele asifuna umuntu abathi uMary, Marry. Ngeke ngisisho isibongo kodwa uMary oyena owahamba wayoshada nomkhwenyana wakho bayobhala enkantolo. Oyena okulwisayo manje okulwisa ngencwadi yomshado kanti lo muntu ebengahlali naye. Wathi umoya ngcwele lo muntu uke wathi mayigula lo mkhwenyana wena kade uvuka naye. Wathi umoya ngcwele njengamanje sekubuya lo mama njengomuntu angathulwa ngencwadi yomshado. Uthi lezi zinto zonke ezami. Wathi umoya ngcwele sebeze bakunuka nobuthakathi wena. Wathi umoya ngcwele kumanje wena mama uyagula ngoba namanje bakushana ngemithi. Ayi Siyami Jesus. Nkosi ngiyaphoshula. Sengibelele amapanyaza. Ngoba ngine-stress, ngine-depression. Mama kuzolunga. Jesus my. Hallelujah. Nkosi yami. Lalela mama. Kodwa ungangisiza ngani? Lalela mama, ungabisakhala manje. Ungabisakhala. Uthi umoya ngcwele mama sizokusiza kodwa mangizokusiza nawe kuneqiniso kumele ulitshela abantwana bakho ngoba wena kukhona
na umkhwenyana wakho uthe makashona ikhona into ohambe wangathi kodwa uyaqaba uyayithatha wangathi ikhona imali yomkhwenyana wakho owayithatha wathi nawe uzama ukuyowakhela umuntu ongathi abantwana bakini umuzi yazi ngizwe into ewu5 room othe uyayiqala wathi uyafaka wathi uMongcele kunomakhi owakudlela imali wayifihla leyo nto uyitshelanga abantu kunomakhi wamnika imali eyisamba wathi akuyokuthengela imaterial asheshise wathi uMongcele kunemali mani namanje esiloko sithi salandela la umkhwenyana wakho uthe mayishona ethula owayigcina endlini wayekade eyigcinile endlini le mali wathi uMongcele namanje le mali ngizwa mina uthatha enye isamba wayisekhaya kini ngoba umuzi wakini umkhwenyana wakho wayekade engafuni kwakha khona uloke nawo umforce ukuthi akayo wakha khona wathi uMongcele umkhwenyana wakho bekuumuntu okozwa ngabantu bakubo kakhulu wathi uMongcele namanje masitoke sithi siyalandela mama ikhona into kumele bese ngathi ngihlukanisa kakhulu bese ngathi ngihlukanisa nento engathi isinempu wena usubhema isinempu kakhulu futhi lento usu-addicted ngoba usakwazi ukuphila ngaphandle kwaso lesi sinempu wathi umoya ukhona umuntu okumele ngudirecte kuye mama ngeke uzusizakale kimi kodwa ngizuyosizakala komunye umuntu kodwa qobo okude nendawo wathi uMongcele na mama hamba njengamanje kube sengathi ugibela itekisi uzuyofika kwenye indawo mawufika kule ndawo kube sengathi uyofika endaweni yaseMnambiji ukhona umuntu ozofika kube sengathi namanje umkhwenyana wakho ayithanda ukuhamba kuyena wakashabango isibongo inyanga ake ayilethe ekhaya wathi mayizobethela ngazi mama noma ukhona umuntu oyinyanga akashabango wakwangena ekhaya yini ezonisiza yini ubaba behamba khona ukhona mama awungitshele ukhuluma iqiniso manje lesi sigubhu esashiwa ubaba siphi sikhona la endlini sikhona yini oke wayenza kusona ubaba kathe wena ungayenzi ngoba kunento akudonsa ngamadlebe athi ungayenzi lento mdletshe hey ngike ngazama ukuthi ngiyasisebenzisa lesigubhu kanti ngisensukwini zami nanso kusho ukuthi wayengidonse ngamadlebe ubaba ukuthi angasithinte mangabe ngisensukwini zami asenze kanje mama asenze kanje buyela uhambe uye kubaba uShabango uma ufika kuyena lo baba kumele akusize kodwa mayikusiza ufika uhlambuluka kwiqiniso ukhulume nangeqiniso lokuthi kunemali owayithatha umkhwenyana wakho yazi lo baba wayengakani ibhokisi la lingakehli wayithatha wena wayinyonyobisa le mali wayifihla ebhuthini yemoto ukhiwa uthatha wawubamba kuwena lalela umtshela iqiniso ngoba kunento ubaba uShabango ayekade eniyale ngayo ukuthi ekhaya ningayenzi yazi uthi uMongcele umkhwenyana wakho mayisezoshona kukhona into eyinja eyaluma abantu egcekeni yaluma abantwana ababili yabaluma egcekeni ngikhuluma ngenja eyaluma abantwana ababili umkhwenyana wakho kwadlula 2 days egule esendlini wadlula emhlabeni usayikhumbula yini leyo nje uRenja igama lenja bengisazosho kodwa ke anginandaba namagama enje yenza kanjena mama hamba ubuyele kulo baba mawufika kulo baba umtshela ukuthi uKhehlelezi khona umfana nje omncane nami bengingakholelwa uyakholelwa kimi mama uqale nini ukholelwa kimi ubani ukutshele ngami ngiyakulandela nako Facebook waze wamdala no Facebook nasezini lomzansi ingane ziyangifakela zithi buka gogo nasezini lomzansi ngiyakulandela kakhulu okay yenza manje kade ngizama ukukuthola ngingakutholi ngoba ngixakekile izinto iphithene la ekhaya okay lalela ke mama ngiyabonga ukuthi uyangilandela yonke indawo ngicela ke uthathe umntanakho Dorcas firstborn umtshela iqiniso mama ngoba lo baba ikhona into ekhaya eyayinto yokuphila nonke okumele lo baba uyohlala naye phansi engakashoni ngoba naye lo baba onisizayo owayinisize uyagula kumanje akekho right ngiyacela mama uye khona ngoba yabona lezi zinto ezikumile enyaweni amapanyazo othakhona izinto zemoya lesigubhu wasithola unemthetho okumele yoyenziwa ungizwile ukuthi ngitheni ngeke ngize ngikwazi ukukusiza mina
kumele nibuyele la ekade nisizwa khona kube sengathi khona into yo-activatewa ngoba lesi sigubhu sanganisebenzele ekhaya ngoba kuneplazi ngibona iplazi nesimo sento engathi iyimfuyo okwakumele ukuthi ngabe igcwele kodwa inombango emndenini ungizwile ngitheni yebo hamba ke mama niye khona bayonisiza ngoba vele yazi kunezimoto eziwu2 njengamanje ezingekho lapha ekhaya ezithathwe abafowabo bayayibanga abafuni nazo baloko beletha lo sisi uMary ume ngencwadi yomshado kodwa bebengasathandani nalo baba kodwa ume nencwadi yomshado uthi yena wayishadile nalo baba kunjalo qiqa komaster kunjalo hayi kodwa mama uzoyiwina impi yakho ngiyabonga kakhulu ukuthi nawe ufonile namhlanje siyabonga mama uyazi ngiyabonga kakhulu dokotela ngiyabonga Danke ngelinye ilanga siyafisa mama ukuthi usivakashele esontweni sikhona endaweni yaseVerelem lapha emahlabathini sisonta njalo ngeSunday kanti sikhona futhi lapha eDurban Music School mawufika nje izingane mazikhona zithi zibuze lapha eDurban Music eDaconia njalo ngamaSunday and mawufika ngiyacela mama usho ukuthi yilo mama wakwafona wasemondlo eP3 Div angazi noma eFryhead noma eP3 Div usho ukuthi mina exactly sizofisa ukuthi uzosithulela ubufakazi uma usizakele ngoba ngisho mama ungasizakala kule nyanga yeni kade nihamba kuyona egcineni usizwe yimina ngoba yimi enginitshela iqiniso ukuthi buyela kuyona lenyanga iyona yokusiza ngeke mina ngikwazi ukukusiza ngoba yinto yasekhaya amandla ekuye lo baba lo uyokumele akutshela imfihlo futhi akuactivatele lento umkhwenyana wakade esebenza ngayo ebese lento futhi still iyaqhubeka iyasebenza ngiyabonga dokotela ngiyabonga Danke uNkulunkulu akwandisele